Mama. Mama. Ukahle ngikutholela amanzi namaphilisi. Cha cha cha. Mntanami. Cela uhlale lapha eduze kwamama. Nento ebalulekile mina engikutshele yona. Hawu mama, kodwa lento bengeke izilinde mhlawumbe ngikutholele uthola amaphilisi. Cha mntana. Hlala la. Duze kwamama. Lento. Imayelana nobaba wakho mntana. Ubaba wami. Ubaba usewashiya nje mama. Mntana. Baba ukhona. Usadla amabele. Baba wakho uNyambose. Unyambose. Lo isiqhumama isiqhumama sasendaweni. Ya mntana. Sonke lesikhathi siphila impilo enjena yena ube kuphi? Yingani thina mama sihlala endlini enjena? Kungani mama silala singadlile ubaba ephila impilo ephezulu yena? Kuningi okwenzeka. Kanti mama kwenzakalani? Sasingeke sithandane baba wakho. Besizohlala nje sishawa umoya lokusiyibukela umkhumbi iphuma ingena. Usulokhu umamatheka kokubuka. Ngakuthola. Wangithola. Wayeka kumshayelayo. Ya. Sondela ngithi manje. Hawu, Nyambo sefuna umanqaza njalo. Kanti lokhu umntwana umuntu anginasikhathi noma ngabe kuphi nje. Angamanqaza Nyambosi. Wayengafuna nokuthi ngize sekwakhe. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga engithathile semaphaki siyoncebeleka. Yize noma ayingenakho ukutheni ngaleso sikhathi kepha wayezama ngayo yonke indlela ukuthi akwazi ukungijabulisa. Ngiyakhumbula ngenkathi ngimtshela ukuthi khulelwe wena. Wayengebe jabule. Wayengitotosa engafuni ukuthi kusebenze. Wayenginakelela. Ngayo yonke indlela. Hawu. Sithando sami. Wenzani? Ngiyakutshela mina ukuthi ungayigqikazi. Wena umuntu wadokotela. Hawu. Usufuna ngiboshwe? Ngaze ngiboshwe. Uhlale phansi nje ukhululeke ngizokwenzela yonke into la. Awu. Hawu, kodwa Nyambosi sithanda. Uyabazi nje umakhelwane. Bayothi nje sebebona ukuthi umfazi ukhona kodwa indoda iyayiwashe. Bovele bathi ngudlisile phela makunjalo. Yeka isithando sami. Ngizozama. Kwazi la wena nje. Kanti yebo sithando sami ungabheki nomakhelwane. Zinakelela wena njengoba ugula nje. Ngifuna ephume ephilile lo muntu. Hawu, uzophila Nyambosi. Ngathi edla amasi nje kumanje ucela iyogurt. Pho mama uma uthi zonke izinto zazihamba kahle konakala kuphi? Mntana. Zonakala sekufuna umuntu esithathe empilweni zethu. Baba wakho ngey'khathi zakhe wayeyinsizwa iphelele kangangokuba lowo nalowo muntu wesifazane wayefisa ukuba sothandweni naye. Kunosisi okuthiwa uKhathazile wakaMbatha wayemthanda. Kangangoba wayengenza noma yini ukuhlukanisa. Ngenhlahla ngangiba nakho ukumbhaqa uma ngihlelele. Ngiyakhumbula ngimbona ubaba wenyanga bengihlelela ukuthi bangibulala. Ngifela nje ukuba maqondana kababa wakho mntanami. Ngifuna ukuthi baphenduke izitha. Indoda le ngifuna ukuthi ithande mina, ikhethe mina. Ngizokhokha amakhosi. Ayikho into engize ngiyenze ukuze kwenzeke lento engiyifunayo. Uqinisekile ngalokho okushoyo? Angidlali makhosi, angidlali. Angidlali. Kwakuwukuthi yilokho okufunayo. Nami ngisho njalo ngithi akafe. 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 Hey. Awungizwa makhosi ngithi akafe. Mina nguthambo lemfene mina. Ngizomginqa ngithi uzofa khululeka wena. Themba mina. Khona ngifuna ukuzwa makhosi. Mama, mama ukahle. Ngingakutholela amanzi. Cha cha cha. Hlala phansi. Ngihluleka nje. Akugcinanga lapho mntana. Kwathi usuzele. Ngicela ningisize ngento eyodwa. Yabona loya amanqomalo loya nengane yakhe. Ngicela nibabulale, nibashise, niyezwa? Idumbu zabo ngidinga yishile. Idumbu zabo niyiqele, niyezwa? Kukini ukuthi nikwenza kanjani noma niqale banyukubeze kuqala niyidelise, siyezwana? Emva kwalokho-ke hhayi yabe sigezelele. Emva kwalokho-ke mina nani asazana ngithi. Angifune nto nje ezobuya kimi, siyezwana ngithi. Siyezwana ngithi. Thembe kanjalo. Kwathi emva kokuthi ngibone lokho, abe sengithatha isinqumo sokuthi ngibuyele ekhaya. Ngithathe iy'ngubo zami nezakho, sihambe endaweni sivele sinyamala. Lokho ngakwenzela ukusindisa impilo yami neyakho kanye nekababa. Kwathi mntanami usuku esahamba ngalo ngisesitophini baqhamuka labafana ababili abazigebengu ababethunyelwe uMambatha. Asingahlukumezani, yes? Vala umlomo wakho, sishona ngale hlathini. Ngiyazi ukuthi ngoba uthi asihambise ngale zathi uyokwenzani. Mina khululekani ngizonenzela umsebenzi wenu ube lula. Ngizothatha nazi izikhwama zami bese siyahamba. UMambatha ngizomtshela ukuthi umsebenzi niwuqedile. Aninike imali yenu nihambe. Hawu. Mina nengane yami ngizosiya sihambeni. Usuyithatha phi ke indaba kaMambatha? Khohlwa yilokho. Mina ngizohamba mina nengane yami ngeke siphinde sibuye la. Ngiyanithembisa. Ngeke siphinde sibuye. Ngiyacela ningidede nengane yami. Baba. Hamba. Hamba manje. Ngabe sengibacela ukuthi ngicela ukubenzela umsebenzi wabo ube lula. Ngizonyamalala endaweni. Ngeke siphinde sitholakale. Ilapho-ke ngakhetha khona ukushiya uNyamboze ngoba ngangithi ngihlenga impilo yakhe. Nabo baba nomusa bangidedela. Ngabe sengisho ukuthi sebeyothola yona imali bese beyasho uMambatha ukuthi bawenze umsebenzi wabo. Inhliziyo yami kusukela lapho mntanami ayikazi ukuthola ukuthiwa alokhu ngimthande njani uNyamboze. Pho usho lo ngami ukuthi ubaba vele wazi ukuthi sesashona yonke le minyaka. Ingakho nje ubengasinakile siphila lempilo. Esikoleni mama bebethi mina ngigqoka kabi ngendlela egqoka ngayo. Kwasemphakathini sibonakala njengabathakathi ngenxa yempilo esiyiphilayo kuleli khaya. Njengoba ugula nje mama ubuzothola usizo oludingayo. Ngabe nje awuqayizanga nokuqayiza kwasekuqaleni ukube bengingasisi isizathu loya kukhathazile loya. Ngiyamzonda mama, ngiyamzonda ukhathazile. Cha. Mntanami, ngikhulise kangcono kabi nalokho. Uma uzosho kanje ngomunye umuntu uhluke nani kunaye. Ngiyaxolisa mama. Mshayi ubaba kho mntanami. Asicela sokulanda yeso. Yize nje esele nayo imibuzo. Engeke ngisakwazi nami ukuyiphendula. Manje mama mangihamba wena uzonakekelwa ubani? Ubani ozosala nawe ngoba ugula? Ngizosithini mina lesi sikhohlakala sikamama? Ungakhathazeki mntana. Ubaba wakho uzokuvikela. Uma nje uhamba nami ngizoya esibhedlela. Ngizothi mangiphuma ngikulande ubuye uzohlala nami. Into esikhashana nje le kuzodlula. Qina sisi. Uma nje uphile mntanami. Kuthokozisa umoya wami. Mama ungakhulumi kanjalo. Khumbula ungithembisile ukuthi ngeke ungishiye. Ungakhathazeki mntanami. Noma ngathiwa umoya wami uyaphuma namhlanje. Ngohlezi nginawe ekusitheleni nasekhanyeni. Ungisize uhloniphe umhlaba nakho konke okukho. Uhlale uthobekile njengegama lakho. Umama uyakuthanda, umama uthanda yezwa. Umphathe kahle unyambozi. Ungamhluphi. Yebo baba. Uzokutholela. Hey, yazi mama amanzi aseyaphela manje kumele ngiyemfule. Mama. Mama. Mama.